Amanye amaphupho kayayindida kakhulu. I don't understand. Angifuni neze ukuqamba amanga. Amanye amaphupho ayadida, ayaconfuse. But noma kunjalo, kukhona esingabheka kona. Edide njalo, kukhona ongavela. Kukhona elingakusho, yabona. So, namhlanje siyenze kanjena. Sibekela udaba olukanomthandazo onqumalo 87 67. Ethi nomthandazo onqumalo 8763. Khona la ku comment section ku YouTube. Mina ke ngupastor nginamba isithi kuphela ngumlandeli kusongo 9 ekseni la 5 ntambama kuphela ngosensi WhatsApp ngasiza besebenza ngiyacela nje sithoba. Uthi la ngiphupha izingane zinuka kabi. Izingane zinuka kabi. Nakuba ngayishongo ubuningi bazi isibalo bezifakana bezimbili bezintathu bezingaka beziningi kakhulu kodwa uphupha izingane zinuka kabi. Nake singakusho. Soqala sibheke nje izinto eziwu4 esingayibheka la. Number 1. Uma uphupha izingane kuwuphawu lobumazinuka. Ngoba lokho kungasho ukuthi kunemizamo yesitha esinenzondo nonya olubi yokukuthumela ngesilwane noma ngezilwane ezizongcolisa. Okusho ngenzeka ikhona into emimoya yezilwane, imoya engcolile othunyelwa ngayo. Yabo? Ukuze izongcolisa wena. uJoel 2:20 kukhuphuke ukunuka kwakhe kwenyuke iphunga lakhe libi ngokuba wenzile izinto ezinkulu. Isaiah 3:24 kuya kuthi esikhundleni samakha kube iphunga. 2 uma kuvuthwa izingane uphawu lokumayinuka. Lokhu kungabuye kusho ukuthi kumele usukume uthole usizo lokubelaphi noma ke kubathandazi ngoba ke ugadlwa isitha sakho ngesichitho ukuze ungathandeki futhi uzonda abantu ungenzanga lutho. uGenesis 34:30 uJakobe wayesethi kuSimeyoni noLevi, ningihluphile ningenzile ukuba nginukele kabi abantu bezwe amaKhanani namaPherizi, lokhu ngiyingcosana bayokungihlanganyela bengebulale ngichithwe mina nendlala. 3 uma uphupha futhi izingane uphawu lobumazinuka. Lokhu kungabuye kukhomba ukuthi uma kunezingane ezashona noma ezaphuphuma noma ezahushulwa ezingageziwe futhi seziza kabi zikudalela isichitho noma ke lezi ngane ezingageziwe ekungenzeka ezashona ezaphuphuma noma ezahushulwa siza kabi ziza lento eyisichitho manje ngoba azihlanjululiwe azigeziwe yabona. Okay. 4 umphupha futhi ingane uphawu lobumazinuka lungabuye lukhombe nje kumuntu osuke eyisikhulu esiphezulu ongumphathi, likhombe ukuhola, ukuphatha noma ukuzungezwa abantu ababi, abanonya, abanomoya ongcolile. Abantu mabenuka kubuye kubakhombe ukuthi labantu babantu abangalungile, babantu abanomoya ongcolile, babantu abanonya. Kwabase Efesu 5:2 nihambe othandweni njengalokho uKristu wanithanda wazinikela ngenxa yethu abe ngumnikelo nomhlatshelo abe yiphunga elimnandi kuNkulunkulu. Kanti kwabase Filipi 4:18 kepha nginakho konke ngokweqileyo nganelisiwe sengamukelisiwe uEfrodithu okuvela kinina, iphunga elimnandi, umhlatshelo omuhle nothokozisa kuNkulunkulu. So umuntu unuka kahle anuke kabi ngokwezenzo zakhe, ngokwe-character yakhe. Siyabonga kakhulu besibheka la izingane ngoba nabantu abanuka kuyafana. Abantu